Sanibonani guys, igama uNqobelani Buthela Mazube la eIthonga ngomhla ka-4 November. Hey guys, namhlanje-ke nje kudlala umlabalaba kuphela laphaya kwIthonga. Qale nje la phela uZama emane nje ekhipha isigaxa sesicelo esibhekise kuyise uNtanzi benobaba omncane wakhe uMduduzi. Esho phela ukuthi ucela ukuthi uSanele abe mningana laphaya koNtanzi. Hayi-ke uMduduzi mane wayinqaka kuqala-ke indaba, washo ukuthi awu ngeke mntanami, hhayi ayikaze nje yenzeke into efana naleyo, ukuthi indoda ihlale kubo kankosikazi. Kona yebo ukulobolile, kodwa kusho ukuthi kumele ahlalele ekhaya. Wathi uZama, yebo ngiyezwa baba omncane, angishongo ukuthi ahlalele ekhaya, ngithe nje athi ukuvela kaningana. Nani niyazi-ke vele komakwazi ukuthi abangithandisisi baba, futhi nje naye uSanele abamthandi, bamthuka kanye nami. Yingakho ngithi kungcono abe ngalanga kuthina. Hayi uNtanzi-ke guys, siyazi vele ukuthi uZama uqanda phihli wakhe, noma yini ayicelayo umane nje abe uyebo ndodakazi, ngoba phela wacishe waphunyukwa uyena emva kokuthi phela efuna ukuthi amshadise noGadla ngenkani. Manje njengoba nje sebezwana bene-relationship ethanda ukuba tight, akasafuni ukuthi anyathele ubhozo kaZama, futhi usefuna ukwenza yonke into ngendlela ehleze njalo emgcina uZama ejabulile. Yo, hayibo guys, even at a cost ukuthi ahlalise enye indoda yakwesinye isibongo emzini wakhe. Isithunzi sikaNtanzi kancane guys siya ngokwehla, njengoba nje eloku efuna njalo ukuthi avumele uZama enze intando yakhe lapha emagcekeni akoNtanzi. Hhayi-ke guys, uZama-ke emva kokuthola-ke i-surprise yomhlaba, umane nje wayithatha-ke le ndaba wayithi fuhle kuSanele, waze wamnikeza ngisho iy'khiye zendlu, ukuthi noma yini mayefika khona ebona ukuthi akakabi khona muntu ufikile wakhona, ayivulele ubhuti angene, agoye emzini guys, ahlale njengonkosikazi. Kodwa-ke hhayi asikho lapho guys. Okubuhlungu kakhulu ukuthi uze wamgola ngengane, ngisho esebona uSanele ukuthi le nto i-wrong, wathi lalela umntwana uyakudinga iduzane, njengoba ekhahlela kangaka eswini, kumele uhlezi ukhona ulalela ukukhahlela kwakhe. Kanti-ke kusasa futhi siya kwi-scan, wathi sobona ingane, wathi yebo sobona ingane. Yabona ukuthi kumele ube la ungilethele nezinto engiyi-crave-ayo. Wabona-ke kuSanele ukuthi hhayi ngempela kumele ahlale laphaya, angabe esanyakaza manje. Hey guys, hhayi-ke ngalana-ke kodlala kuke kwafika-ke umngani kaMbali-ke guys, ubekade ngemuhle ebusweni, kubonakala nje ukuthi khona into emdla ngaphakathi. Wabuza-ke uMbali ukuthi hayibo sisi, wenze njani ngawe? Washo ukuthi yazi kunendaba elokhu ibhizi, ilokhu isabalala la endaweni, manje ngifuna ukuthi wena uyizwe ngami, ungayizwa ngabanye abantu. Wathi hhayi yiza nazo. Wathi yazi phela uZama lo wakaNtanzi usekhulelwe. Wathi hey, ngasho vele yena njengoba ehlezi eloke elala namadoda yonke le ndawo, ucabanga ukuthi bengalindelani? Haya impela uthola kufunayo. Wathi hhayi kanti okunye ukuthi nale ndoda le emmithisile isimlobolile. Wathi okay. Hayi bandla sibongeke kona ukuthi-ke abamlahlanga bamlobolile. Wathi kanti-ke ngathi ulotsholwe yena impela lo mfana walaphaya, laba bayigwili khona koMagwaza uSanele. Awu kwaqala kwashintsha ukudla epletini-ke manje mase sekuthiwa uSanele omithisa uZama waze wamlobola. Guys, yeyi kaze ngabona uMbali ethukuthele kanjeya. uMbali-ke guys ufike njengesihlwambithi semvula laphaya e-ofisini likaSanele. Uthe nje mengena kangqongqozanga u-girl, umane wathi ngakubusa Sanele, ungenze silima. Wathi wena noZama yikho into eqhubekayo phakathi kwenu nobabili, ungenze silima. Wathuka-ke manje uSanele, wathi sonke lesi sikhathi udlala ngami, kungani ungamananga washo ekhaya kusa-early ukuthi awungifuni, ufuna uZama? Waqeda wasakaza wonke amaphepha phezu kwedesk u-girl. Hayibo, wamane nje warelaxa uSanele,
wathi ngiphendule. Kungani udlale ngami? Kube manje usumithi usuzama usumlobole ngisho kumlobola. Kungani? Ukuthi ufuna ukulobola ekhaya, ube wazi kahle ukuthi wena ufuna bani. Wamane wathi, uSanele, wawufuna ngenzeni? Hayibo. Wathi ubufuna ngikuncange? Hayibo. Guys, kwavuka-ke manje ukuthi akusiyena uSanele ubanele. Yeyi webakithi, azi umane nje waletha impama straight uMbali. Wathi impama. Eyi, kwafana nje guys. Ngoba phela umfana usemkhombisile ukuthi yena uwunhloboni wapendwe. Wamane wathi uMbali, ngiyabonga ukungivula amehlo. Ngiyabonga ukuthi usheshe ungibonise ukuthi angenzanga iphutha kokuthi ngikushiye. Kuyimanje ngilahlekelwe umfowethu, anginamfowethu ngenxa yakho. Kodwa kulungile. Ngiyabonga ukuthi ungibonise ukuthi vele ayikho lento engathi ngiyayilwela la kuwena. Waqeda waphuma wahamba. Wazama ukumudla kancane uTouch uSanele, aka uBanele. Esehambile uMbali, kodwa wabuya wathi yazini, amane zilime ziyetsheni. Vele yena uyithandela uzama. Wadalela uzama. Umuntu wadalela uMbali ule lamfihle khona guys. Eyi bafethu, kwaze kwanzima. Apheli lapho. Fikile-ke ey'ndlebeni zikaMakhumalo le ndaba yokuthi uKipitile ubhuti laphaya koNtanzi. Hey! Wathi lalelani la, hlalani phansi. Izolungiswa yimina-ke le, idinga mina le. Wathi nje cha, ithi ngikhuluma naye lo mfana wathi ngithele idinga mna. Hey! Uhambile-ke noNjinji wayokhuluma naye-ke esayithini, emtshela ukuthi lalela mfana, lento yakho ukuthi uhambe ohlala koNtanzi ayilunganga. Wathi lalelani la, ngikhethe umndeni ongikhethile. Nina ningilahlile, angithi bangikhetha bona, nami ngikhetha bona-ke. Uthe sathi uyaqhubeka ekhuluma unjini nje wamane wacula uSanele. Wathi, wena uyigugu, ugugu lami. Ayibo! Guys, kwabe ngingena i-phone call evela kuyena uZama. Ayibo, wacula ubhuti guys, eculela uNjinji. Eculela uNjinji igugu lakhe. Ayibo! Hayi-ke guys, ufikile kuMakhumalo eyiwengu lapha koNtanzi. Wafika kuNtanzi wathi lalela la, ngiyazi ugquma indodana yami la. Ngicela uthathe mina. Thatha mina-ke, ngoba vele ufuna mina. Uhlukane nendodana yami phansi. Wamane wathi uNtanzi, mina ngakufuna wena. Ngangakulwela ngize ngikufele. Kodwa manje angiselathi isikhathi sakho. Hamba ulele indodana yakho uhlukane nami phansi. Ayi, uMakhumalo wakhipha isibhamu wasithi qhwa emoyeni. Wama uNtanzi. Kwaqhamuka i-bodyguard la, khomba uMakhumalo lethi beka isibhamu phansi. uMakhumalo wasikhomba kuNtanzi wathi yabona ukuthi awuyikhipha indodana yami. Mina nawe namhlanje siyafa. Waqhamuka kuSanele benozama. Wathi uSanele ma, kulungile siyahamba. Asambe ma, beka isibhamu phansi, asambe ma. Hayi nangampela-ke wasibeka phansi isibhamu-ke uMakhumalo bahamba-ke benondodana wakhe uSanele. uZama-ke naye wangubaba wakhe embuza ukuthi right baba. Wathi uNtanzi yebo ngiright ndodakazi. Kwaphela lapho-ke guys, yilona loyo wathatha ichwane lakhe walingenisa endlini. Wahlukana kanjalo-ke inhloko nesixhanti phakathi kukaZama benoSanele. uSanele usalanda umzali guys, but that's a good thing. Khombisa kona ukuthi-ke uMakhumalo umama oqotho, akadingi ukuthi indodana yakhe like iguge ibe yikhehla mande eyilanda laphaya koNtanzi. Uyilanda fresh, sancane. Uyilanda fresh guys. Kungakapheli ngisho iviki isakipitile, wayilanda fresh. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ngikhohle subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNgqobelani bathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-4 November. Hey guys, namhlanje-ke nje kudlala umlabalaba kuphela laphaya kwIthonga. Qale nje la phela uZama emane nje ekhipha isigaxa sesicelo esibhekise kuyise uNtanzi benobaba omncane wakhe uMduduzi. Esho phela ukuthi ucela ukuthi uSanele abe mningana laphaya koNtanzi. Hayi-ke